Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The MK Party stand in support of Lieutenant General Mkhwanazi and calls on Mr. Ramaphosa and the former liberation movement to do the right thing by the people of this country. Ikomiti lasephalamende elibhekela amaphoyisa kanye-ke nelibhekela ubulungiswa ethola-ke izinqumo ngokuthi iphalamende kufanele lithathe ziphi izinyathelo ukuze liphenyeke izinsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. And while he's being investigated, I'm going to remove him from being an MMC. Iphini likaMengameli we-Patriotic Alliance uKhenny Kunene usemisiwe esikhundleni sakhe kanye-ke nasekubeni ilungu lekomiti lemeya eGoli ngemva kokuba-ke kuvele ukuthi wayesendlini kakatiso KT Molefe ngesikhathi eboshelwa icala lokubulala. Your case is postponed until the 15th of August. It's a provisional date, court 2, accused in custody. No bail. Inkantolo yemanje yase-Kempton Park ihlehlisele kumhlazi i-15 kuncwaba icala lokubulawa komcwaningi mabhuku womkhandlu dolobha eGolini uMphuma Fole. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezikunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo-ke na ku-SABC Lihaye. Igama lami nginguDaud Phungula. Udaba lwezinga lobugebengu kanye nokusebenza kombutho wamaphoyisa bekusezithebeni ephalamende namhlanje ntambama njengoba amalungu esishayamthetho ebedingida ngaloko kufanele kwenziwe yiphalamende ukuqhubekela phambili ngezinhlelo zophenyo kusukela ezitolweni ezibucayi ezibekwe ubala umkhuzi wamaphoyisa wasesifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Kusukela esithangamini sabezindaba esenziwe umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi esendabuziwayo namanje izinsolo zokuthi kunoxambukela kosombusazwe embuthweni wamaphoyisa kwenze ukuthi amalungu ePhalamende afuna ukubukela eduze udaba lwe-SAPS nalabo abasolwa ngokungenelela kungafanele. Iningi lamaqembu asePhalamende afuna kusingathwe ngobunono lokho kwadalulwa nguMkhwanazi. The MK Party stand in support of Lieutenant General Mkhwanazi and calls on Mr. Ramaphosa and the former liberation movement to do the right thing by the people of this country. South Africa is not a haven for criminals to do as they please. It is not open season, and we most certainly cannot continue as if it's as business as usual. Amalungu ePhalamende exwayise ngalokho akuchaze ngokuthi ngaba ubungozi obungakanani uma umphakathi uzophelelwa ukuthemba amaphoyisa. Bathi lokho kuzokwenza ukuthi izakhamuzi zithathe izinqumo zokuyithathela umthetho ngaphandle kokubika amacala. Crime is going to persist. In fact, it's going to escalate as it has, and it's going to escalate to a point where citizens are just going to stop reporting crimes altogether and they are going to opt for mob or self-justice. We need to get to the bottom of the road because we want the South African Police Service to focus on protecting South Africans and not fighting over the slush funds. Whilst we support the budget here, I think, honourable members, we need not live under any illusion to say that we have fully funded the police. The harsh reality of it is that perhaps isn't it time that we cut VIP protection and allocate more police to the people of this country. Udabeni lweyinsolo nezikhalo ngokwenzeka embuthweni wamaphoyisa uMengameli Cyril Ramaphosa umemezele ukusungulwa kwekhomishana ezimele ezophenya konke okungahambi kahle embuthweni wamaphoyisa. Iphini likaMengameli we-Patriotic Alliance uKhenny Kunene usemisiwe esikhundleni sakhe kanye nasekubeni ilungu lekomiti lemeya eGoli ngemva kokuba kuvele ukuthi wayesendlini kakatiso KT Molefe ngesikhathi amaphoyisa ezombopha ngezitsolo zokubulala u-Oupa Sefok wayedume ngelika DJ Sambodi. Iqembu Patriotic Alliance uGayton Mackenzie uthi usenqome ukumisa isikhathi esingangenyanga uKhenny Kunene emsebenzini wakhe ukuze kuqhubeke uphenyo. Lokhu kuza ngemuva kokuthi ukunene ebhadanywe emzini kakatiso TK Molefe osolwa ngokunindeka ekusocongweni kuka DJ Sambodi ngesikhathi kugasela amaphoyisa emzini wakhe lomsolwa eSandton. And while he's being investigated, I'm going to remove him from being a MMC. I'm going to write to them. I'm also
going to tell him to stand back from politics for 1 month until the investigation is done. There's no regrets, really, because I didn't go there for anything wrong. And as I'm saying, the police were there, and the police asked pertinent questions to connect me to him. The first one was, do you have his number on your phone? I said, I don't have it. I said to them, take my phone and punch his number. They said, no, we believe you. Ngakolunye uhlangothi omunye umhlaziyi wezombusazwe uthi ukutholakala kukaNene emzini walomsolwa akubukeki kahle eqenjini Patriotic Alliance. Political parties in South Africa are struggling about issues of legitimacy. They are struggling because citizens and ordinary voters do not trust politicians. And what they try to do all the time is to build that reputation that ordinary citizens would easily associate with these parties and trust them. So when their leaders are implicated or found in a compromising situation like Mr. Kunene, the parties have to act in order to protect their own image. Umsolo obhekene necala lokubulala umcwaningi mabhuku waseGruleni uMphoma Fole ubengaphandle ngebheyili kwelinye icala lokubulala ngesikhathi eboshwa kanti lokhu kuvele ngesikhathi uThabani Goodwill intshali eveleke enkantolo yamanje yaseKempton Park. Icala lakhe labe kesehlehleso lomhlazi i15 ngoNcwaba kanti ke NPA ithi izosiphikisa isicelo sebheyili. Is postponed until the 15th of August. It's a provisional date. Court 2, accused in custody. No bail. Lapha ke manje bisimtshele indlambini zamehlo umsolwa ukuthi uzogqunywa idokisini. Ibheyili yona uzoyizwa ngendaba. Imeya umkhandlu udolobhe kuRuleni uqhakaza uyichoma uphaphele gwalagwala inhlaka zokuphepha ngokuboshwa kanjalo njalo. Sifuna ukubonga kakhulu amaphoyisa wase South Africa kanye ne-Metro Police yethu yaseGuruleni namanye kama agencies we-law enforcement ukuthi so far they've been able to make this breakthrough. Umndeni kaMofuthi indodana yawo ibivela izulelwa amanqi ngenxa yalomsebenzi ebiwenza ukuphenya ngezigameko zokwehla ngomlenze kwemali yombuso kwabe isithintele inqadu. If you are a forensic auditor, because you're exposing all those things that may, cause, a lot of instability within the council itself. Untshalintshala ushaqwaba kosidlodlo nje uvela ungaphandle ngebheyili njengoba zamkhalele solwa kwelinye futhi icala lokubulala. iNPA ithi kumele agcinwe iphaqeni. Obufakazi sizobusebenzisa somnyango obushushisi uma sesiphikisana nesicelo sakhe sokuthadedelwe ngebheyili. Sizobe sibonisa inkantolo ukuthi akafanele ukuthi avunyelwe ukuthi aphumele ngaphandle unobungozi emphakathini. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngisekuruleni. I-Economic Freedom Fighters yaqala ukuba sePhalamende ngonyaka ka2014 njengoba ibungaza iminyaka eyi12 nje kuleli sonto. Kuningi kwesekushiwo ngamaqhinga asesetshenziswe yileli qembu eshamthetho sikazwelonke kule minyaka edlule. Igama elithi ukuphazamisa lisetshenziswe kakhulu ekuchazeni kuyiphatha kweEFF emakomidini nasePhalamende. Ngisho amalunga alo leli qembu ayakuvuma ukuthi leni indlela achazwa ngayo. 2014 here in Parliament, of course, we were not necessarily disruptive, but we had to change the status quo. Parliament was boring. People were sleeping here and people were not even interested in watching a parliamentary channel. But today, millions of our people have got takes interest in government. Kanti futhi akekho ongakhohlwa lenkulumo. Ngenkathi leli qembu lifika kokuqala ePhalamende ngo2013 line ihlale engama25 kwakubukeke ngathi isulalo ukuphazamisa ingxoxo. It wasn't the first time that the EFF tabled that motion. Even prior to 2018, I think 2 attempts were made and the motion didn't go through. But in 2018, we felt such a relief and we thought, indeed, finally, victory is coming. Ukuqwashiswa ngokwabiwa komhlaba kanye nokulingana kwabantu kungenye izinto ezayifunwa leli qembu. Manje umbuzo uthi ngabini osekubhekwe kuEFF ePhalamende manje. We will continue tabling private members' bills. You'll remember that we still have the nationalization of the Reserve Bank that is still on the table. It came through, it even went to stakeholder participations.
It's now back in the committee. Yize zehlili ibalo zabavotela leli qembu, kepha leli qembu lisayazi kahle indlela yokungena eParliament. Ikhomishana ezoncintisana isamukele isivumelwano sokuthengiswa kwenkampani ezimele yokusakaza iMultiChoice isidayiselwe isikhondla senkampani yaseFrance iCanal Plus. Ukuthengiswa kweMultiChoice kugunyazwe ngaphansi kwembandela ethile ebekwe yisigcawu sezoncintisana. Isivumelwano ke sokuthengwa kweMultiChoice sidle imali engaphezulu kuka-30 billion wamarandi njengoba iCanal Plus isizoba ke namashiya amaningi kwengameleni iMultiChoice. Kulindele ukuthi uhlelo lonke lokuthengwa kweMultiChoice liphothulwe ngenyanga uMfumfu nonyaka. Phakathi kwembandela ebekwe yisigcawu sezoncintisana ukuthi eminyakeni emithathu kusukela manje kungabe bikho ukudilizwa kwesisebenzi eziqashwe eMultiChoice. Bokele sisathiqu ezitolo kanti uma sibuya sizophathela uWT. Uma ngabe sesibona noma sesibuka ohlwini lalabo ekuthiwa baphumelelile sibone ezinye zeinkampani ezingacomply. Uhlelo lokuhlinzeka ngokudla ezikoleni zesifundazwe KwaZulu-Natal seliphinde lwaphungathwa ezinye izinkinga njengoba sekuvele izinsolo zokukhwabanisa nokuxambukela kwezombusazwe ekukhishweni kwethenda elibiza u2.9 billion wamarandi. Bokela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi ikomiti laseParliament elibhekela amaphoyisa kanye nelibhekela ubulungiswa ethula lezincomo ngokuthi iParliament kufanele lithathe ziphi izinyathelo ukuze liphenge izicolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Bokela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ummeli kaTiffany Mick nobhekene necala lokubulala indodana yakhe beneminyaka eyi-10 uJaden Lee Mick uxakeke indlela kamaphoyisa aphathe ngayo leli icala. Ubepheka umphenyi waleli icala ngembuzo ngesikhathi eqhubeka isicelo sebheli sika Mick enkantolo yemantshi yaseRuderport. Umphenyi wecala uthi ngokwakhe ukubona umsolo akagcinwe esitokisini ukuze aphephe kumalungu omphakathi kanti kunemibono yahlukene ngokuthi umsolo adedelwe ngebhayili amanye amalungu omphakathi athi akagcinwe esitokisini ekubeni amanye athi uma ke nje wathola ibhayili uzowukhomba umuzo notshwala. Umphenyi wecala uthi ukuphepha komsolo kungaphakathi esitokisini. As I said, my main reason is her safety outside. Outside, she'll never be safe. Okay. Yes, I'm not an expert to say I'll be going with her wherever she goes, but the public outcry, I was asked by court to bring the memorandum of things that were handed over to Florida management. They speak for themselves. How community react to the situation if then she finds herself out of this court. We may not have proceedings to this case going forward. Ummeli womsolwa uzwakala engeneme ngokuthi umphenyi wecala akahambisani nesicelo sebhayili. Is it your evidence that we are living in a society where civilians who are arrested persons, accused, who are innocent until proven guilty, are not safe to go back and return to society because of fear that they may be killed? Ukulalelwa kwesicelo sebhayili kuzoqhubeka ngoLwesihlanu. Inkantolo ephakeme ePitoli isikhipha umyalelo ukuthi umsolwa wesihlanu ufisa ukuhle Ntuli ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa ayiswa ejele iLeokopo. Staying alone in your cell, my lord. My lord, each and every offender is entitled, it is his right to have blankets and a sheet, so we cannot deny him as such. But I'm told he was transferred to the CIMEX or what? Yes, my lord, to CIMEX. He's transferred to CIMEX. On the 9th. On the 9th of July 2025, my lord. The reason was that he was found in possession of a cell phone, my lord. Izikhulu zasejele zithi zathola umakhalekhukhwini egumbini likaNtuli mhla ziyisishiyagalombili kwephezulu ngesikhathi kunomkhankaso. Wasuswa ke ejele engxenyeni yejele kwaSimampuru ebizwa ngeBmax wayeswa eCimex ngosuku olwalandela.
uNtuli ke uphikile lokhu wathi umakhalekhukhwini kungenzeka ukuthi wabekwa nje ngoba befuna kumninda ngecala. Le bese siza kule yokuthi athuba ubugebengu ngitholakale nefoni eBenex ayikho. Ijaji ke liyalele ukuthi uNtuli ahanjiswe ejele iLuikop. Accused number 5, to be able to have peace of mind and be able to attend trial and defend himself and give instructions to his advocate or her advocate, and making the order that he must be housed at Leukop. Kusenjalo umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uziphikisile izinsolo zokuhlukunyezwa waqinisekisa ukuthi kwatholakala umakhalekhukhwini egumbini likaNtuli. We can confirm as a department that inmate Fisokuhle Ntuli was found in possession of a mobile phone, an item which is strictly prohibited within our correctional facilities. He was questioned and he admitted to ownership and the usage of that particular gadget. Uhlelo lokuhlinzeka ngokudla ezikoleni zesifundazwe KwaZulu-Natal seliphinde lwakhungathwa ezinye izinkinga njengoba sekuvele izinsolo zokukhwabanisa nokugxambukela kwezombusazwe ekukhishweni kwethenda elibiza u2.9 billion wamarandi. Kusukela ngo-2023 uhlelo lukazwelonke lokuhlinzeka ukudla ezikoleni esifundazweni lukhungethwe izinselelo. Kubalwa izinkinga zokuhlinzeka kokudla nokungakhokhelwa ngesikhathi kubahlinzeki bokudla. Lokhu kudale ukuthi kube nokuphazamiseka kokuhlinzekwa kwabafundi ngokudla nokushoda noma ungahanjiswa kokudla ezikoleni. Lolu hlelo lubhekene nenye inkinga njengoba abahlinzeki besola umnyango wezemfundo ngokukhwabanisa nokungalandelwa kwenqubo yokunikeza amathenda. Inhlangano ithi inobufakazi obubambekayo bokuthi uhlelo olukhona lwamathenda lusetshenziswa ngendlela yokuthi kuzuze abathile. Usifisa ukwazi indlela kwenziwe ngayo ukwazi ukuthi kukhethwe abaphumelelile ngoba uma ngabe sesibona noma sesibuka ohlwini lalabo ekuthiwa abaphumelelile sibone ezinye zeinkampani ezingacomply. Lenhlangano ithi inohlu oluveza ukuthi ngabantu nezinkampani ezeseka umkhankaso kaHlomuka ezombusazwe KwaZulu-Natal eziqokiwe ukuthi zihlomule kule thenda yezigidi zamarandi. Asikwazi ke thina ukuqiniseka lokho bona makuthi banolwazi olufana nalolo futhi indaba ebaphatha kabi leyo bayazi ukuthi ke as ama-bidders lolo daba olufana nalolo lireportwa kuphi. Umnyango wezezimali sifundazweni uthi uzimisele ukuphenya lezi nsolo zokukhwabanisa. Kodwa kuze kube manje akekho umuntu okulenhlangano osexhumane noNgqongqoshe ngalolu daba. Yize kunjalo insolo zokukhwabanisa amathenda zamkhathaza umnumzana uRogers kanti futhi uzimisele ngokulwa nazo. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Bukele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu noTiny Ntshiza. Nginibingile babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhetsime kanjani soqophela nje mbukeli ukhona ke lwamoya ke oletha amakhaza kanti futhi ngaphinde silindeleke leza imvula ezithani baziqinisa khona ke enkabeni yezwe kuyana kanjalo eMpumalanga Kapa ngaphinde futhi silindeleke lezi imvula ke nakhona ke kweli kaMthaniya kuyana kanjalo kwisifundazwe iGauteng. Kanti futhi ke nakusasa singaphinde futhi ulindeleke nje lwamoya koletha amakhaza nazo ke imvula ethani bazilindeleke ikakhulukazi ngempela khona ke eNtshonalanga Kapa kuyana kanjalo eMpumalanga Kapa kanti ke futhi ikhona ke leyankungu ke ekhasa phansi elindelekile kuyana kanjalo kwisifundazwe eKwaZulu-Natal ngaphinde futhi ulindeleke leza imvula engasho nje ukuthi umkhemezelo ikakhulukazi ngempela khona kwisifundazwe iGauteng. Kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihle ikakhulukazi masibheke nje khona ke lapha eKapa lodumo singawulindela nje u10 lekubuza ngempela ukuthi ngubonga ke Uppington ngo9 ibande njalo ke nakhona lapha kuGoli Soweto kwaNdonga ziyaduma singawulindela nje u6 bande njalo nakhona ke Emelo limi nje ukufona kanti ke nakhona masibheke nje lapha Lady Smith singawulindela nje u8 kuyana kanjalo eMgungundlovu kanti ke eThekwini limi nje ku13 eGqeberha liyabanda ngo9 kuya George liyabanda ngo8 libande njalo ke nakusasa masibheke nje eKapa lodumo u17 ethanda ukuthi nje lifudumala eUppington ngo24 kanti masibheke nje lapha eGoli liyabanda ngo18 ethanda ukuthi nje lishiseke eMusina ngo25 kanti masibheke nje Emelo liyabanda ngo16 bande njalo ke nakhona ke eMnambithi ngo21 kanti masibheke nje eRichards Bay
Singawulindela nje u24 masibheke nje khona ke laphana ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi uyakonde ngezi singawulindela nje u23 kanti masibheke nje khona ke laphana ke Gqeberha lithanda ukuthi nje liphawule ngo22 liyabanda ke nakhona ke eGeorge ngo19 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi ngamadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.